Sesiphinde sabuya nezinye zazo sanibona. Lona-ke osesithombeni uBrenda Ngxoli, sonke siyakhumbula ukuthi lo mlingisi uke wadlula ezikhathini ezinzima lapho ebhekene khona nobunzima bezezimali. Kwaze kwadingeka ukuthi isizwe sihlangane simsize ngenxa yothando lwenu-ke nina ama-South Africans. Kwaba nomkhankaso wokunikela. UBrenda ukwazile-ke ukuzitholela indawo yakhe esezingeni namuhla osokuyindawo yakhe yokuziqhenya. Kodwa namuhla ubuya ngezinkani uBrenda Ngxoli usebuyile endimeni yokulingisa ngomdlalo omusha obizwa ngokuthi Ivulindlela ozokhonjiswa ku-SABC1. Ulingisa indawo yomculi uBrenda Fassie. Lokhu kukhombisa ukuthi ithemba alidunyi. Manje usebuyele ezibukweni endimeni. Simfisela okuhle, aqhubeke athole ama-gigs asijabulise.